Sanibonani people of uMzansi. Hayi ngiyaphila. Le ndoda eza kunina uMseleko uyaphila. Ngizobonga futhi uyazi kule unyaka odlule noma ngalwanyaka ngathinteka kakhulu emzimbeni, ngigula, ngingaphilile. And ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi angihambele nami, angangiphilisi. Uyabona namhlanje akudingi ukuthi kufike umuntu osuka phesheya noma osuka kuphi azongitshela ukuthi yazi Mseleko emzini wakho makuthiwa ukho kuyokwenzakalana, ngoba uNkulunkulu wangipha lelo thuba lokuthi ngikwazi ukubona, ngizibonele mina ukuthi yini ezokwenzeka mase kuthiwa angikho. Mhlawumbe abanye abantu enibaziyo esikakhulukazi labo abangiganile bayofika, mhlawumbe ngeke bafike futhi abanye. Kodwa ke ukugula akubanga intembi kwakona. uNkulunkulu wasilekelela kakhulu ukuthi sikwazi ukubona izinto ezijulile lezi esisazibona namanje. Namhlanje njoba kuyisonto kade kuyiphasika, ngike ngaye esontweni. Yazi umfundisi washumayela into eyinkinga kakhulu lapha. Wathi uNkulunkulu uma kunika into akakwenza umnikazi wayo, so akakunikezi ownership, uyakunikeza nje into ukuthi kubonakale ubukhulu bakhe. Ngabona ukuthi yazi lento ifana nalento enihlale nisho nina nithi uMseleko uyamanipulate, because uNkulunkulu akayifuni into angakunikezanga yona. Ukunikeza into. Wathi sikhuluma ngamadoda afana noAbrahama, okwathi uSara esezele indodana, wathi uNkulunkulu hamba onikela ngaleyo ndodana engikunike yona. Uthi uNkulunkulu ufune yakhe. uHana owayekhala ehlekwa umnakwabo ethempelini, wayibuyisela kuyena uNkulunkulu indodana le kade emnikeze yona. uNkulunkulu ufuna indodana yakhe. Lokhu nina nikubiza ngokuthi manipulation, nithi uMseleko uyamanipulate. Ngizwile namhlanje ukuthi ngiright, ngisemkhondweni, ngifuna okungokwami engangikunikezile, angifune engingakunikezanga. But yazi naye into engithintile. Uthi umfundisi kuyavela ke mawukhungethwe umoya wobumntandane noma ungeyona intandane, because uma ngabe ungeyona intandane uthi izinto belongs to us. Uma ngabe uyintandane, intandane ilwela ukuthi izinto ezami. So ngenye indlela ke manje abantu kungenzeka bafune ukuthi izinto obukade uthi wena ezakho nabo bathi bona ezami lezo zinto. But ke egcineni kosuku ngizobonga abantu baseNingizimu Afrika, ngiyanibonga nje nonke ngemthandazo yenu. Izolo bengihambele omunye umngcwabo wakaMseleko. Wathi umama, uyazi ngesikhathi ugula Mseleko, baningi abantu abathandazayo. 1, bethandaza ukuthi ungafi. Number 2, bethandazela ukuthi amakhosikazi angakushiyi, labo khosikazi azongishiya manje. Number 3, bethandazela ukuthi engathi uhlelo lakho uthando lwesithembu likaqhubeka. Ngathi mina hawu kwakuthandaza abantu besifazane, abantu besifazane engibaziyo ukuthi abangifuni. Kodwa yazi ke khona into esengiyibonile-ke nje enkulu kakhulu. Awakhuluma amadoda lapha ngami ko-Facebook nako-TikTok, uMseleko nje, uMseleko nje. Hayi ngiyanibongela bafowethu. Niwasebenzise lawo mathuba. uFacebook njengoba sayedala amathuba omsebenzi eholela. Thina njengabantu bakaMseleko sonke siyaninikeza icontent. Ithatheni leyo content ni-break it down, niyisebenzise, ngoba egcineni kosuku izofaka isinkwa emakhaya, izonenza futhi ukuthi nilale nidlile, because uma ngabe ningayiboni ithuba, cabanga we create content thina and iyatrenda leyo content and inkulu kakhulu. Angisoze nganivimba noma ningathi lo muntu owenza amakhosikazi abakhona mubi. Ngiyanginimangalele.
ngiyabuka nje ngilalele. Uyazi kwi-inbox yami ya Instagram ngithola abantu bengi-inbox bangithuke ngithi kodwa labantu ngeke bayenze lento engiyenzile. Kukhona udadewethu nje lapha uThandiswa, ngicela ukumbonga kakhulu. Mntakamanga ngiyakubonga, wathi ukhuluma wathi kumina ngeke ngize ngiqale ngikusole Mntakamanga ngoba uvula indlela ehlane. Hayi ngiyabona ukuthi ngampela indlela ehlane ngiyivulile. Bafowethu ngiyanicela ishoni noma yini eniyithanda ukuyisho. Lento nicabangayo nje yazi kusho ngisho umuntu ongaganiwe akhulume ngami nginabafazi. Ongaganiwe nonke kazaganwe akhulume khona manje ke khona bathi siyamhlula isithembu. Kodwa nina nikaze nisibone isithembu siqala. Nisibone sesisebenza isithembu, abafazi sebelapha. Anizange nibone kuqalwa kwakhiwa abafazi babe khona. So igcineni kosuku uNkulunkulu akabheki isiqalo, ubheka isiphetho. So siyibambe lapho. Umthandazo wami munye ukuthi engathi ngingafika kumnikazi womuzi lo enivele lithi angimiyeka aphumule. Ngingamiyeka kanjani umuntu wayekhuluma nami engitshela ukuthi kuyoba nje kube nje. Angithi ngiyakubona manje. Phela isizathu esenza ngiluke ngikhulume njalo ngoFlow. uFlow wayengitshela ukuthi uma ngabe kufanele ube nalomuzi uwena odinga ukuthi ubekezele. Makufuneka ube nalomuzi uwena odinga ukuthi uwondle. Waphinde wangichazela wathi ngeke uhambe uyoluka usebenza uyokondla uhleli la ekhaya. Namanje ngihleli kwakhe. Ngihleli kwakhe. Ngithi ngiyavula la kunuka isikhunta kumuzi wakhe. Angazi ukuthi kuzothiwani. But egcineni osuku uyazi ukuthi thina sicabanga ukuthi umuzi ungathi. Yabona labantu labehleli khona kunuka kahle. Kodwa emzini kaFlow kunuka isikhutha. Ilona ishwa ke la ngempela lelo. Isebenziseni ke le video niyifake ku-TikTok, niyifake ku-Facebook, izonenzela imali. Sonke sibe nemali. Sijabule. Uyazi kuye kusho indoda lapha ngi-analyze ithi umseleku urongo nje. Ngithi as long as uzohola makuphela inyanga. Because uFacebook senzele lokho, sebenzisani le content. Ningayenzi iphutha lokuthi ningahlupheka kudliwa, ningalamba kudliwa. Hayi bafowethu ngeke. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ke ngigulile. Ukugula kungivezele izinto. Uyabona nje ngasuka umuntu la athi uzongibonisa uyadlala. Mina ukugula kungibonisa izinto ezinkulu kakhulu. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Nangu Baba Mseleku, he's sending a message to bantu waseMzansi and people who are always dragging him lapha enkundleni yokuxhumana bathi uyinarcissist, ukhohlakele. Uthi chubekani nimbhale ku-Facebook ya-enjoy. Uthi chubekani nikhulume ngaye and uyathi ukuthi shema nkosi yami create ama-job opportunities naye la South Africa, because mabatrenda niloku nenda titori ngabo kubo-Facebook, you guys are making money. Kusho ukuthi naye uyayinciphisa unemployment eMzansi. Uthi chubekani ngeke azanivimbe noma ningabhala nithini ngaye, batoqhubeka bona baninike i-content, nichubeke nikhande imali, akanankinga. Uyati ukuthi unemployment vele emhlabeni South Africa rada i-high. So uthi chubekani nikhulume ngaye nimbhale ku-Facebook, uya-enjoy. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.